Ngiyabingelela kumagumbi abanomhlaba, ngiyabingelela kuy'ndlondlo zonke. Umntwana wamakhehla lo okhulumayo, sanibonani. Namhlanje ke sidiscuss nje ke sikhulume ngendaba zokuthi kuyini le kuwe eyinkinga njengamanje, le ongakhona ukuthi uyilungise, le obambeke kuyo njengamanje ongakhona ukuthi uphume kuyo. Yini le ehleli nawe njengamanje ekukhathazayo emoyeni, ekukhathazayo engqondweni yakho, ekukhathaza ngisho noma ngikuphi. Othi uma uvuka ekuseni uyibona ukuthi uyakhathala manje. Yikuphi la ukhathala khona? La ukhathala khona, hey, kuba inkinga mangabe ukuthi uzokhathala bese uyama. Mhlawumbe ungayithatha i-break 3 days or a week, kodwa ungathathi more than a week ngoba kuyafana noma ungathatha i-break, kodwa mawubuya kuzofanele futhi uqhubeke khona la. So njenga namhlanje ngeke ngithe make sikhulume ngalokho ke ukuthi kumanje yini le wena othi mangabe uthi uyanyakaza ingakhona ukunyakazeka. Kuyini le hlupha wena lapho umoya wakho? Yini le wena ekuthiwa ayilungise, mhlawumbe usukade uqalile uthi uyayilungisa ingalungi? Iyini lento le ehleli phekwakho? Iyini? Sengisho ukuthi uma ngabe ngikubuza kanje, angisho ukuthi ngibhalele lapho bese uyangitshela ukuthi yini. Ngisho ukuthi zibuze wena ukuthi manje mayihlula wena, ubani ozokwazi ukuthi aphume kuyona? Ubani ozokwazi ukuthi akusize uphume kuyona? Kunezinto ey'ningi la ezisihluphayo. Kahle kahle kule ndlela nje sihlale sihambe sibuye sime endleleni ngoba sihlushwa izichitho, sihlushwa iy'lwane, sihlushwa imdliwa, sihlushwe imikhovu, sihlushwa yizo zonke izinto lezi ezimbi lezi esithunyelwa zona. Kahle kahle siyahlushwa kahle kahle. Manje nawe lapho ukhona uhlushiwe kakhulu nezinto ey'ningi ohlushwe yizona, especially mhlawumbe nakhona la uhleli khona ekhaya uyahlushwa, noma ngabe ikuphi lapho ohleli khona, lapho othi wena uxhumene nabantu khona, mhlawumbe nakhona nje uxakekile. Awukuqale kanje, awukuhlale phansi ucabangisise ukuthi le ndlela uma ngabe izohlula umnikazi wayo, izonithatha inikezwe bani? Kusasa uzoba nabantwana, kusasa uzoba nabazukulu, usho ukuthi bazohamba baphile yiphi yona impilo uma ngabe wahluleka wena ukuthi uphume kule ndlela. Ngoba noma ngabe ungaze uhluleke manje, ungaze ube na-50 years, ungaze ube na-60 years, as long usaphila usazohlupheka phekwa le ndaba. So udecide ukwenze njani namhlanje? Yini le odecide ukuthi uyenze? Ngoba ngiyazi ukuthi kufanelekile ukuthi uthathe istand, kufanelekile ukuthi wena uthi mina ngiyasukuma manje, ngoba kuningi okuzokonakala ngenxa yokuthi uthi mina ngixakekile, nginjani, mina ngiyathakathwa, mina bangiphose lokhu, mina bangiphose lokhu. So uma ngabe kunjalo uzoyekela, uthi uzofika kanjani, uzowenza njani? Ngoba kwawona lo msebenzi owusebenzayo kumanje usawuphiwe yibona. Uma ngabe ukuthi sekuphela kwawona lo msebenzi uzokwenza njani? Ngoba kusalayo akukho la uzoya khona, akukho la ozobalekela khona. Okungcono, take a deep breath bese uyacabanga kahle ukuthi senze njani manje. Ngiza kuwe namhlanje ngoba ngiyabona vele ukuthi udinga usizo la uhleli khona. Ngiza kuwe namhlanje ngoba ngiyazi ukuthi la uhleli khona uxakekile. Masingaxakeki kakhulu, masisolve izinto, asiyifundiseni ukuthi sisolve izinto. Ungabi umuntu ontengentenge ngoba lana sibekiwe ukuthi masibe strong, sibekiwe la ngiphuma khona mina, ngiphuma emigodini emikhulu. Mangithi ngisho ukuthi umgodi, ngisho ukuthi iy'nkinga zami bezingangomgodi, bengathi ngifakwe emgodini ngagqitshwa. Uyazazi mangabe uxakekile uzuze uyiphuphe, uhlanya, uhamba ucosha amaphepha, uzizwe ukuthi wena uyaphupha, usephusheni uphupha uhlanya. Yilapho mina engavuka khona ngibona ukuthi eyi, mase sengihlanya-ke Nkosi yami ngizokwenze njani, ngizobuye ngisinde kanjani, ubani ozonginakekela? Kuhamba kuhambe kufike lapho. Awungafuni ukuthi uhambe uze ugule, uze ungakhoni ukuhamba, uze ungabi njani, ngoba angeke baze bakuyekela abantu abadala.
inzuza nje ngeke izikuyeke uma ngabe ikufuna ungumuntu wayo, umuntu munye nayo. Ziseseningi izinto ofanele kuyilungise ukuze uxhumane nayo, ziseseningi kakhulu. Ngicela njengamanje usukume ulungise, sukuma ulungise. Kunamavidiyo ongawabuka lapho ubuka khona, especially nje kukhona la ufika unamathele khona, kukhona lo muntu lo okumuzwe kahle ukuthi yabona lo ngiyamuzwa, izinto zakhe ayichazayo ziyacishe yifane nezami, noma uma ngabe ekhuluma uyakungena ngaphakathi umfile umuzi ukuthi yabona lo muntu lo angangisiza, ubone kahle. Kodwa-ke akungagcini lapho, usubonile ukuthi lo muntu lo angakhona ukukusiza, hamba phela ubuyele kubantu bakho, buyela kubo, ufike uguqe ngedolo, uphahle. Uma ngabe abantu bakho abasakuzwa, khuleka, ukhulekile, ulokhu ukhulekile, uyibekele isikhathi. Sometimes ungazila ngisho ukudla, ungadli ekuseni mawuvuka, ukuyekele nje ukudla, udle after 12. Ngelinye ilanga uzothi bawuvuka udle after 3. Ngelinye ilanga uzokwazi ukuthi mina okay angidli, maybe ngilo ngiphuza amanzi wona abalulekile. Remember, thina singabantu bamanzi, amanzi abalulekile, iwona azokuphilisa. Hlala emanzini, uphuza amanzi azokwenza ukuthi lamanzi la ulokhu waphuzile, angithi azokwenza ukuthi nomqondo wakho uyathola i-oxygen kwayona. Ingqondo zethu seyihleli zivalelekile, zidinga i-oxygen, zidinga yonke into le ebalulekile, zidinga amaveji, udla amaveji, zidinga, uyabona, ufida ingqondo yakho, ufide umzimba wakho, ufide indlela ofuna ukuthi wena ucabange ngayo, ngoba kwesinye isikhathi usucabange kakhulu kwazi nengqondo yakho kumanje iblockile, ithuli ithe tu iblockile. So njengamanje-ke Mntanethonga, ilokho engikushoyo engithi mina kuwe, sukuma ubheke ukuthi makhosi, ubheke ukuthi kume ngakuphi. Sukuma ubheke ukuthi kume ngakuphi. Angeke baze bakuyekele until wena iziphele indaba yakho. Angeke baze bakuyekele, futhi ubekiwe ukuthi bazokunamathela vele. Ubekiwe ukuthi ziningi izinto ezizoza kuwe zikushaye, khumbula, uma zikushaya lezi inkinga, zikushaya izinto, zikushaya zonke izinto lezi, isengisho lezi engiyibalile ezokuthi ezobuthakathi ey'thile eziza kuwena, azizile kuwena ngoba zithi zizodlala, kahle zize kuwe ngoba zizokwenza ukuthi ube njengoba unjena manje, njengoba uthule, njengoba udubile, njengoba ukhathele. Zize kuwe vele zizokwenza lowo msebenzi, zizokucindezela ukuthi mawukhathale okokugcina. So-ke mawuzivumela-ke uyadlala ngoba kuzophela iminyaka neminyaka, kodwa wena indaba yakho kofuneka uphinde uyiqale phansi, uphinde uyenze. Engikushoyo mina ngithi, buza kubantu bakho ukuthi ngiye kuphi, buza amakhosi, buza guqa ngedolo, ubuze kumakhosi amahle, amakhosi asiphethe, buza kuwona, buza kumnikazi wendaba. Hlala phansi ukhuleke, umbuze ukuthi ngenza njani makunjena. Uzuyibiza indlondlo, uthi mawuhleli phansi ubize indlondlo, uthi mawuguqa ngedolo uqala ubize yona, uthi indlondlo. Wena ohlala emajukujukwini, wena ohamba yonke indawo la kukhona khona amanzi, kuwe ndlondlo ngiyabuza, kuwe wena ndlondlo ohamba phezu kwamanzi naphansi kwamanzi, emfuleni emncane nemkhulu, emadamini amancane namakhulu, ezizibeni ey'ncane ney'nkulu, wena ohamba ey'mpophomeni, emaxhaphozini, emthonjeni, yonke indawo, wena ohamba olwandle, phakathi olwandle, wena ohamba ey'ntabeni nasegwadule nasemahlathini. Bese uthi ngiyakubuza ukuthi uthi angenze njani uma ngixakekile nginjena, uthi ngingumntwana wakho ngenze njani. Ubuze bese uyaphinda uyakhuluma uyaqeda. Uma uyivala lapha indaba ngesikhathi usuzovuka nango-12, uyavuka uyathandaza, ubize umdala wey'nsuku, ubize uNkulunkulu, ubize uyise umnini mandla onke, ubize owasidalayo, ubize uNkulunkulu lona owathi maye uba uyihluli
esiswini sikamama wakho, wayesazi vele ukuthi kuzozalwa wena, wayesazi ukuthi wena uzozalwa bese uphuma nalesi sipho, kuthi uzalwe umbethe wena, kuthi uzalwe unjanjani, kanti uzalwe nomnikazi ukumbathile, umbathiwe amathonga, umbathiwe umnikazi wendaba, umbathiwe amakhosi, ungumntwana wamakhosi. Buza amakhosi, amakhosi awathandi siphume singena izigodlo zabantu, amakhosi awathandi ukuthi sihambe silokhu siyokhothama emizini yabantu siyofuna usizo. Bafuna ukuthi bona basize thina, bafuna ukuthi bona beze necebo lokuthi wena sizakala. So-ke njengamanje ngithi mntana ethonga, thatha indlela yakho, biza wena umdala wey'nsuku, biza indlondlo wena mntwana wethonga, biza konke ongakubiza, zendlale, vula inhliziyo yakho, uyivulele imimoya ehamba nawe ekumbathile, vula inhliziyo yakho, uyivulele umdala wey'nsuku, iy'thunywa ohamba nazo. Kungenzeka ukuthi awazi nokwazi ukuthi usondele kangakanani nomdali, awazi nokwazi ukuthi lezi y'thunywa ehamba nazo zisondelene kangakanani nomdali. Uyazi mntana ethonga, wazi ukuthi wena uthi mawukhulumiza uNkulunkulu uselizwile. Kulungile bangakwenza konke, kodwa uNkulunkulu umdliwa uyawukhipha, uNkulunkulu amanzi amnyama aphehliwe ngawe uyawakhipha, uNkulunkulu lezi zinto ey'fakiwe kuwe, iy'lwane nani ney'chitho, uyakwazi ukukukhombisa ukuthi uzokukhipha kanjani. Then mase usuyenzile sekubonisile, yenza njengendlela oboniswe ngayo. Makhosi, enza ngendlela oboniswe ngayo, enza ngendlela wena umdala wey'nsuku akubonise ngayo, yenza ngendlela indlondlo ikukhombisa ngayo ukuthi yenza. Ungavilaphi. Uma ngabe unganayo imali, uyazi ukuthi ungamangala, ungafika kumuntu ozokwelapha lo otshengiswe yena ungenayo imali, kodwa uzokwenzela ngoba uyayazi indlela esiyihambile. Sonke siyayazi le ndlela esiyihambile ukuthi inzima kangakanani. Bantwana bethonga, bantwana bamakhosi, bantwana bey'ndlondlo, sukumani nize nikwazi ukulungisa izinto zenu. Ikhaya lakho kufuneke maliphakame, ikhaya lakho libanjwe uwena. Njengamanje abantwana bakho abathola umsebenzi, babanjwe uwena. Abantwana bakho basey'nkingeni, bangena ey'nkingeni, bayalwa ngapha nangapha, bangena ey'nkingeni, babanjwe uwe ukuthi bangakhoni ukukhululeka. Kuthiwa nje sobamba la ukuze yena ashayeke ayibone indaba. Uma ngabe ungayiboni indaba, bazokubamba yonke indawo, ngisho bakubambe la uthanda khona. Yazi la uthanda khona, yabo uma bekubambe ebantwaneni basuke bekubambe enkingeni enkulu, ngoba siyabathanda abantwana bethu. So sukuma-ke mntana ethonga, lungisa lokho kuthiwa kulungisa. Lo muntu loyo ombonayo ukuthi ayi la ngathi mina naye siyaxhumana, ngathi mina naye imimoya yethu iyahambisana, uwe phela osho lokho, akusiwona amathonga. Ngaleso sikhathi-ke go back, ubuyele kumathonga, uyowabuza ukuthi lo muntu lo engimcabangayo uyena na. Bazokutshengisa ukuthi uyena noma cha. Kodwa-ke qhubeka, noma ungathiwa bakukhombisi yena, bakutshengisa omunye, uzomfuna nje, uzomthola. Kwesinye isikhathi uke uthi noma lo muntu ungamazi ukuthi wakuphi, mhlawumbe kushiwo isename noma kushiwo ini, bese uthi uyavula nje uYouTube wakho. Uma uthi uyavula ku-YouTube uthi ubheka kula mavidiyo wethu, uthole gqum, nangu lo muntu lo ozibiza ngobani, nangu lo muntu lo ozibiza ngosibanibani. Kwesinye isikhathi uthi uyafika laphaya kwi-TikTok nakhona uyamthola. Ukuthi thina siyabambelela, sesisaba kakhulu, sisaba abantu abasigilile, sisaba abantu abasenza izinto ezimbi, sisaba nabantu laba abanye abathi bayakulekelela, bayakusiza bese bekonela izinto zakho. Kodwa mhlawumbe bakonelile izinto bekufanelekile ukuthi zonakale. Indlela amathonga afuna ukukufundisa ngayo ukuthi kunabantu abanje. Wena mawususebenza ungakulinge wenze lowo mkhuba loyo, ungakwenzi okwenziwe abantu okubi kuwe. Funda. Manje siyafundiswa phela, ziningi indlela zokufundiswa, kodwa nje mase sekunzima kuwe kangaka, uhlele endlini, uthi uyakhanyisa ikhandlela uyalicima, uthi uyaguqa amagama waphumi. Zithobe mntana ethonga, zithobe. Futhi nje ngibhlungu uma ngabe ngikhuluma lamagama, ngoba ngiyakwazi okwenzeka kimi, ngiyakwazi nami ukuthi ngike ngaba nayo leyo nkinga leyo. Kodwa-ke vuka, ayikho enye into ozoyenza,
ayikho, noma ngabe kuthiwa uyathanda kanjani, uma ufuna ukubaleka kukho la uzobalekela khona. So sukuma ulungise indaba yakho. Ngiyabonga indlondlo ekhulumayo, umntwana uhamba namakhehla. Like please, bese uyasubscribe, ucomment below. Thank you.